Lesgezi indaba za-1KZN TV ifundelo samukeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli yasikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. ISANCO ishaya amakhala ngolwezitolo zezodumo ivinjwe ngabakaDlodle yaseBuhlebezwe kanti ke ukhetho lomkhandlu wabafundi ongoye. Inhlangano yabahlali iSANCO kulesi sifundazwe ibambeke isithangami nabezindaba namuhla eThekwini ukuzokhuluma ke ngabanzi ngezinto ezithinta isifundazwe ukubala phakathi ke nezigameko zokutholakala kokudla sekudlulele isikhathi kumaspaza shops abokufika. Le nhlangano ibambeke lesithangami emva komhlangano wesigungu esiphezulu. Ngokusho kwalenhlangano yabahlali ithi imhlangano emibili ebebenayo noMbimbi ikwazile ukuqondisa izinto ebebade bekhala ngazo ngenhlangano ebusayo ngakho sebebuyela ukusebenza ndawonye. I-alliance yethu la kwaZulu Natal isiqonde njengoluthi lomkhonto siyaqhubeka futhi ke nokusebenzisana no-African National Congress njengoba sasiyithathile inqumo enjalo suSANCO kuyinqunquthela zethu ehlukahlukene edlule sisahleli ke la ekhaya lethu le-alliance kuhle kakhulu kuningi esikholelwa ukuthi abahlali basazokuthola benzelwa inhlangano ebusayo African National Congress noma isibusa ngokuhlanganyela kwe-GPU kodwa nje okusalayo asiyindawo sihleli la kwi-alliance. Udaba lwezitolo zabokufika nalo alisalanga ngaphandle. Endabeni zama-foreign nationals ama-spaza shop nokudla okunepoison iSANCO KwaZulu Natal iphatheke kabi ngoba thina njengamanje sifana njengesizwe esizilile ngenxa yokuthi shonelwe inqwaba yengane shonelwe inqwaba yabantu abadle ukudla okunopoison sikunikezwe ama-foreign nationals. Into engayinhleke leyo into esesisukumele kakhulu ukuthi sithi uhulumeni wethu akasukume alandele wonke imigudu ekhona esemthethweni okuprotecta ama-business ase-South Africa okuprotecta imisebenzi yabantu kakhulukazi abahlwempu base-South Africa. Lento eyenzakalayo ukuthi amazwe ahlwempu asondele la e-South Africa ayona into eqala le e-South Africa iyenzeka wonke umhlaba. Kodwa umehluko ukuthi amanye amazwe ayakwazi uku-applya imithetho ekhona yama-protectionist strategies ukuvikela esomabhizinisi ukuvikela abantu. So nohulumeni wethu ke sithi asukume enze kanjalo. Ucele uthi ezongibekwa phansi asidayizwe sesiphekiwe ukuze uzothuthuka umnotho kudaleke namathuba emisebenzi entsheni. Siyayisupport ANC Youth League kwikhwelo elenzayo ukuthi uhulumeni akaphuthumise enze uhlelo le-beneficiation ukuthi uhlelo lokuthi embiwayo phansi le-South Africa zingadayiswe emazweni angaphandle zingaphekiwe zingadayiswa nje zihlaza zinjalo ngoba azinayo intengo ephakeme. Kumele qale siyiprocess siyipheke thina la ngaphakathi sidayise seyiphekiwe seziyileyo finished product esifuna ukuthi zibe yiyona. Leyo nto izokhanda amathuba omsebenzi abaningi. Leyo nto izonyusa nje nezinga le-economy ye-South Africa izoqeda ne-crime ngoba i-youth njengoba ikhala kanje sithi sayisupport ingoba iyona eningi eshawa ukuswela amathuba omsebenzi. Ngudebo Sibisi wezindaba ze-1KZN TV kuJanet 261 ngiseThekwini. Ivinjwe amaphoyisa ukuthi iqhubeke imasha amalungu omphakathi angaphansi kwamasipala uBuhlebezwe ogwini useningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal. Lamalungu omphakathi atheke behambisa uhlu lwezikhalazo zabo kulomasipala njengoba bewusola ngokuqasha ngokubuhlobo kanjalo nangokuthi ke uqhamuka kuliphi iqembu lezepolitiki. Yize kube nokubambezeleka kwemashi amalungu omphakathi angaphansi kwamasipala uBuhlebezwe ngenxa yokuvinjwa amaphoyisa kodwa igcina ibe impumelelo lapho bebehambisa khona uhlu lwezikhalazo zabo kumasipala uBuhlebezwe ogwini useningizimu nesifundazwe. Lamalungu omphakathi athi phakathi kwezikhalazo zabo kubala ukuthi lo masipala uqasha ngokobuhlobo kanjalo ngokuthi uqhamuka kuliphi iqembu lezepolitiki. Hlangene ngokungeneliseki ngendlela umasipala oqhuba ngakhona izinto. Kuyaye kwaphelelwa ikhampani yakwa-Adeva ekade igada amasayithi kamasipala. Mangase ipheleliwe kube ukuthi kuzongena inkampani yakwa-AET Security Services. Asazi thina AET kuyi-private sector i-security awangena amakhansela nomeya ukuthi bangaya ku-manipulate i-process yokuqasha. Bayithathile kwaba yinto yabo.
sathola futhi siwumphakathi ukuthi umeya unabantu abafakile abawu-30 kuphushwa i-cadre deployment la ne-nepotism and labantu bahlala beqhosha la emphakathini ethi mina ubaba wamsebenza ngaphakathi eyami into nje isorted. Uthi abaqala ukuvinjwa kanje. Uvamisile usixhaphaza kanje aqali namuhla futhi siyafisa kumuntu obhekelele umasipala kubaba uButhelezi akasilungisele indaba yaseBuhlebezwe. Osopolitiki bala eBuhlebezwe basebenzisa naka amaphoyisa ngazo zonke izikhathi bayasivimba. Unxusa ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu angenelele. Ubaba uThulasizwe Buthelezi siyacela asilungisele lento ngoba la kusebenza ipolitiki alikho ikhansela emhleni yeGNU nomeya ozokwazi ukuqasha umuntu okwelinye iqembu. Uzothatha amavolontiya wakhe. La phakathi kwethu kunabantwana kunabo dadewethu abafundayo koYunisa. Yes icontract iphelile kodwa ku unfair ukuthi kungathiwa khona umuntu oqashwe engazange azaye ku-interview. Elinye ilunga lomphakathi lithi balwa ngokuqashwa ngokwamaqembu. Kusho ukuthi umuntu ongayona inhlangano yabepolitiki akaqashwa. Sizovimba lonto ukuthi sicela ukuthi ingenzeke uqashwa abantu ngendlela efanele. Inkampani ama-security iziqashele yona abantu ingafunzwa umasipala abantu ukuthi sinikeza labantu sithi baqasha. Sixhumanile nawo AET waconfirm ukuthi ngempela umasipala bakhona abantu abaletha and siyabazi futhi sinayo evidence ephathekayo ngendaba yalabantu ukuthi ngabe obani. Uthinta umasipala uBuhlebezwe uthi balimukelile uhlu lwezikhalazo. Masipala waseBuhlebezwe namuhla wamukele uhlu lwezikhalo livela kumalungu omphakathi akadezokalisa ukunganami kwawo ngezinto ezithize abanenkolelo yokuthi zenzeka kuwona lo masipala. Ukhansela Umuzi Chiya nongosomlomo kamasipala uyamukelile imemorandum wase thembisa ukuthi zizothi zingakapheli insuku ezo14 umasipala uzobe usuphendulile kule memorandum emva kokuyicubungula. Usomlomo kuphinde wagcizelela enkulumeni yakhe ukuthi amalungu omphakathi analo ilungelo lokuza emahhovisi omkhandlu njengesikhungo sikahulumeni ukuzozwakalisa uvo lwabo ezintweni ezithize abasuke benganeme ngazo ngaleso sikhathi. Lo mbiko benuwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseXhobo. Akwaziwa ukuthi kuyozala ngomoni phakathi kwezihlaka zezepolitiki ezimela abafundi kwisikhungo semfundo ephakeme ngoYodlangezo eNyakathoneli kaMthaniya njengoba kusasa ke kuzobe kuqhubeka ukhetho lokukhetha ubuholi babafundi kulesi sikhungo. Lolu khetho ke kulindele kuba ke libanjwe ke ngosobuchwepheshe besimanje manje online. Maneke amaqembu angenele ukhetho lokukhetha kumkhandla abafundi ongoye eUniversity yaseZululand kwahlangezwa okuyiSADESMO, iEFF Student Command, umkhonto wesizwe Student Movement kanye neSASCO. Lolu khetho kulindele kuba ke abafundi bevotele lo abamethemba ukuthi uzokwenza ushintsho kubafundi. Laba ke bazibekele imigomo abathembisa yona ukuthi ke bazoyenza abayenzele abafundi. Njengoba sila majority of us sisuka endaweni esemakhaya endaweni ehluphekayo nongoma Mhlabe yalingana nquthu not so forth. So was saying akube no 1 meal per day because even NSFAS unokhokha late noma usukhokhile there are people abangekho funded nomuntu ohlala le emqashweni kude okumele asukele eze campusini mayisekhathele aka-afford ngisho ukuthi adle athenge imali yokudla because mncane NSFAS for ama females akube no 1 female 1 sanitary towel. Issue of registration was saying SRC fund register abantu mahala emva kokuba register mahala ibakhokhela ikweletu not lento yenzakala ukuthi ukhokhela isikweletu but uregister mahala but ungakhokhela isikweletu siqhubeke sibe khona until uqeda i-degree awusakwazi ukuthola i-certificate. So umkhonto wesizwe siclear sithi umfundi ongekho funded akathole ama-meals awu2 ngosuku. Ubaba uNcamalalo ohlezi ethi umkhonto wesizwe so angeke uzosifanise nezinye inhlangano. One mangikhuluma ngalento ka2 meal per day for umfundi bengekho funded, mina myself kulonyaka lo ngike ngayilida lo program efana le whereby besinikezela abafundi ngeimpahla zokugqoka kanye nokudla. Okusho ukuthi vele akusiyo into engicabanga emoyeni, into evele ebese ngiphezulu kwayo sengiqalile ngenza. Kuzokhumbuleka ukuthi ke umkhandlu wabafundi ubuseyizandleni zeSASCO eminyaka ka2 edlule. iSASCO ke nayo ithi ke ifuna kushintshwe eminye yemithetho ecindezela abafundi ukuthi ke bakhokhe 50% wesikweletu ukuthi ke bekwazi ukubhalisa kungekona kodwa kuphela futhi ke bephinde bekwazi ukuthi bethole nemiphumelelo.
imiphumela yabo. University has a policy that says you must pay 50% of your debt for you to be able to register on the system. But also tonight SASCO was saying we want to scrap that, we want to reduce that because we understand that some students they come from disadvantaged backgrounds, abakwazi afford to pay such funds. So now we are saying that amount should be reduced. Maybe let's say umfundi must pay 15% of debt yakhe ukuze akwazi ukuthi aregister. Izinkinga zokuphepha kwabafundi ngezinye zezinto ezithinte noma eziphinde zaqhama kakhulu kuleminyaka eyedlule. Lamaqembu athembisa ukuza noshintsho nokuthi ke azoqeda nya ngalenda yobugebengu. KwaDlangezwa is a crime hotspot. So now as UniZulu we are saying, as SASCO UniZulu we are saying there should be a decentralization of security within our institution because we know that there's a lot of security companies that are there in our campus agadila ama students, but it's an honest truth that the threat is not on campus. There's no security threat on campus, but the threat is outside la ama students sethu ahlala khona ngaphandle la ecampusini kumele kube ne police station eduze kwe campus because I police station sinayo ile eMthunzini erecorda unumber 2 kwi crime eKZN okusho ukuthi abafundi base UniZulu bangama victims. Win EFF iwin yokuthi kube nama ama security of MGAD azoba la off campus abe station endaweni eziyama hotspot areas as wangabe kwakwenziwe kanjalo 2022 uku-introduce uMGAD by the EFF ngakushina lokho njengamanje na kwangena iSASCO in governance for 2 consecutive years uMGAD uhleli lapha emagetini. Lolu khetho kulindele ukuba ke lusingathwe ngobuchwepheshe besimanje manje ngo-online ukuze ke nomfundi ongekho esikhungweni akwazi ukuvota ela ekhona. Lo mkhandlu abafundi ke ubusalokhu uphethe iSASCO kuleminyaka eyedlule. Iqembu le-MK Party lona lingeneke lolu khetho okuqala nqa kulonyaka njengoba sazi ukuthi iqembu le-MK lisanda nakusungulwa. Imeya kaMasipala iTheku Cyril Club uthi ke amabhishi ali10 kwangama21 abevuliwe asevaliwe ukudedeleka ucwaningo oluthile ngesimo sezokuphepha kwawo. Yize ke kunjalo oxaba uthi konke kuma ngomumo ukuthi ke leli dolobha lamukeleke izivakashi ezizochitha amaholide azokuphela konyaka. Njengoba sezithobela sakusha ngamaholide okuphela konyaka, imeya kaMasipala iTheku ithi ke sebekulungele ukwamukela izivakashi ezizohambela leli dolobha. Yize kunjalo imeya iveze ukuthi ke njengamanje ali10 amabhishi avaliwe ngenxa yokuqikelela ezokuphepha. Sesimbonge bumo silindele inkulungwane zama visitors abahambile bezozebezela eThekwini. Inamba esibhekile ingaphezulu kwa 1.3 million and yama visitors. Uyabona ibhishi lethu lihlanzekile and bekade ngireportile ukuthi amabhishi awu21 kwawu23 avulelekile kodwa le number isiyehlele kancane. Kunamabhishi awu10 kulawo 21 engisawavalile and izathu ukuthi wavale ngoba khona engakuboni kahle kulowo manzi and kuzothi nje bangayilungisa abasebenzi bami lamabhishi lawo siwavule nakhona akwazi ukuthi asebenze. Kodwa angiqinisekisa ukuthi wonke lamabhishi athandwa abantu and abathi mabefikele edolobheni agcwala kakhulu azobevelekile ahlanzekile bangeza abantu bazobhukuda and bajabule lapha eThekwini. iTheku ngamanye amadolobha ahamba phambili kwizivakashi yize kusukela eminyakeni emibili edlule libhekane nezingqinamba ngenxa yokuchitheka kwendle emabhishi nokunye okuningi. Ezokuphepha zizoqiniswa kakhulu ukunqanda ubugebengu kanye nokuqinisekisa ukuthi izindawo zidayisa ukudla okusesimeni. Qinisekisile nendawo zokuphepha amaphoyisa khona azobe seyindaweni zonke la zongcebeleka la kutholakala khona abantu. Amanye imoto esizifakile zisezingeni eliphezulu, amanye amaphoyisa azobe gijima ngamahashi. Siqelele nje ukuthi wonke umuntu ola abone ukuthi amaphoyisa akhona, not only ukuthi amaphoyisa akhona nalabo abaqikelele ukuthi and ezokuphepha kwezokudla bazobe bekuthengayo bakhona bamonitor ukuthi ukudla abantu abakuthengayo kube khona. Sifuna ukuthi abantu mase bebuyele emuva baphathwe izisu ngoba kuthiwa bebekade beseThekwini. iTheku malingaziwa kabi maliyaziwe ngobuhle ngaso sonke isikhathi. Zingu42 izindawo zokubhukuda kwabantwana ezobe yisebenza ngalesikhathi kanti iziko lezindaba likhulumisana nasebeqalile ukungcebeleka lapha. Expectation yami ukuthi ngifile safe around la because angijwayelanga, I'm not used to the area and nokuthi entertainment kube right, enjoy. Into ebalulekile kimi ugagasi
Ugagasi balulekile ngoba ngize kulo ugagasi ngizovisitha egagasini. If they don't take control of the alcohol abuse on the beachfront, there's a huge problem, because if you go down to where Buck and Bean is and you look along the car park, there's glass there all the time because of car break-ins. And the people, they are sitting there with bottles in their hands at 8 o'clock in the morning, 10 o'clock in the morning, and they're just throwing it and breaking it on there. So people can't cycle, people can't walk. That's why we don't go there anymore, we come here. Kunxuswe abazali ukuba ke baqaphe ngelokhozi abantwana babo uma behambelele izindawo eintabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona mvubu ngisethekwini. Asithula ukuqu etolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele kembukelo sabukelo zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuza ihloko kwizona ehamba phambili osukunda namhlanje. ISANCO ishaya amakhala ngolwezitolo zezodumo ivinje ngabakahlodle yasebuhlebezwe kanti ke ukhetho lomkhandlu wabafundi ongoye. Konke sekumngomumo kokubhekana nesiphithiphithi samaholide kaKhisimusi kakhulukazi kedolobheni eMgungundlovu lokhu kuvele ngesikhathi uMasipala uMsunduzi wethula inhlelo zawo zokuphepha ezizobekezilwisana nobugebengu nabephula umthetho owenhlangano elwa nobugebengu iSafe City uLucas Holthazen uthi ke basezihleleni zokwandisa amakhamera aqapheke idolobha. Inhlangano elwa nobugebengu eMsunduzi iSafe City ithi abanikazi bezitolo mabaqinise ezokuphepha ikakhulukazi njengoba kusanda kubanjwa inkunzi emini kaBha isitolo sobucwebe kwadutshulo kabulawa umnikazi waso. We are very disturbed to have had such an incident where criminals managed to enter the jewelry shop and shot the owner. And we want to appeal to all the shops, especially the shops that are carrying valuable items such as jewelry, to make sure that they search people before they enter the shop, so that people with firearms and other dangerous weapons do not have the ability to come into the shop and cause death and harm to the shop and to the shoppers in the shop. uHolthazen unxuse umphakathi ukuba ubikele amaphoyisa ngobugebengu. We would like to ask the public to please report crime to the police. The reason why I'm asking that is that because the police will then tell us that a crime happened at such and such a place. So we will have then prior knowledge of that area, and then we can focus our cameras more on that area, so that we can also be more aware, because we've got 170 cameras and we can't look everywhere all the time. So we need to be able to try and narrow the area to look for specific crimes. And the only way we can do that is if the people tell us that they have been robbed, or there's something happened to their car or something like that. There are certain areas of the city which we experience problems like what you've mentioned, and we are actually busy planning installing cameras in those areas. A number of those areas we do not have cameras, so we are not able to monitor those areas. So we are now in the process of installing cameras there so we can see what's happening. Kanti imeyo Masipala uMsunduzi ithi bafuna ukuqinisekisa ezokuphepha edolobheni. Sicharge abantu abawu43, abawu10 out of that baboshiwe ngezathu eningi. Of course kunama warrant awu15 that were executed, kusho ukuthi la bekade bevele benama warrants recover 30,200 kulo 2 hours ebesilaphana, which is a contribution abantu kade belobe baleka nayo to the revenue yethu. Ama undocumented foreign nationals awu10 nawo esiwabophile namhlanje. Kodwa njengowasishilo aqali futhi akugcini bekuqala namhlanje, kodwa throughout the festive season so besibhizi impela uqinisekisa ukuthi our city is the safest. Izindabeni ze1 KZN TV ngo Ayenda Dube ngisemgungundlovu.
Sikhuluke isililo ngezindaba zokudlula emhlabeni kukamntwana uQadolo Zulu ozala ngomfowabo wesile sibuzile ukubika ukuthi ke utholakala eseshonile endaweni yasophongolo. Imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni kwamanje ibingakaziwa, ubengaphuthi ke kwimkhosi nakwimicimbi ehlukene yaseNdlunkulu kaZulu. Lawe ngamanye ke amavideo atshengisa umntwana uQadolo enza ke amancoko. uQadolo ke ubengapheli emicimbini yaseNdlunkulu njengoba ke ubeyithanda kakhulu into yakwaZulu. Ukudlula kwakhe emhlabeni kuthuse abaningi. Imbiko engaqinisekisiwe iveza ukuthi ke uQadolo utholakale esishonile ngemuva kokuthi kube edukile engaziwa. Kanti ke nasezikundleni zokuxhumana abantu ke badlulisa amazwi enduduzo kubangani kanye nezihlobo. Sithi ke lala kahle Qadolo. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu azabe nani ngidla uChristmas omuhle. Sinithandazise futhi ukuthi ingene kahle onyakeni omusha. Nisaphila ngiyathokoza nina bendlu. Owesilisa wasendaba yakhe kuWard 29 kumasipala uMhlathuze uMjadu uthi ke impilo inzima njengoba behlala ngaphansi kwesimo esingesihle bengamalunga esikhombisa. uMjadu unxuse noma ubani ongabasiza abakhele indlu esesimeni njengoba indlu ke yaphephuka ngenxa yomoya onamandla. Lona umuzi wakwaMjadu endaba yakhe kuWard 29 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze. Umnumzane Thulane Mjadu uthi impilo inzima njengoba behlala ngaphansi kwalesimo kanti enye yendlu yapheshulwa umoya. Lo mndeni unamalunga esikhombisa okuhlanganisa izingane zabafana kanjalo namantombazane kanti sekuphoqeleke ukuthi abanye abantwana bahlale komakhelwane ngenxa yokuswelakala kwendawo. Lo mndeni usonxuse noma ubani ukuba ulekelele awakhele indlu. Inkinga empekene nayo kakhulu nginezingane lapha kakhulu. Manje ingane isahlale la ekhaya. Ayihlali ngenxa lesimo sale indlu lapha engikhona umoya mkhulu kakhulu kanti nesimo sokusebenza ngisasebenza esile. Hayi into ngisebenza into esile ngisebenza still. Inkinga empekene nayo yiyo le ukuthi njengoba ngihlezi lana ngihlala nezingane endaweni eyodwa zamantombazane ezabafana ezinye sezahlala emzini yabantu. Kunzima ukuthi usekhaya kanjena uhlezi nezingane nonkosikazi kodwa uhlezi endlini eyodwa lokhuza. Njengoba ngichaza nje ukuthi ezinye izingane sezihlala emzini yabantu manje igcina engasazi funa ngenze njani. Isimo sesizonke siwu7. Isisu7 manje abanye kodwa bangichaza ukuthi sebehlala baze behlala ehlotsheni ngenxa yesimo sokuthi ngihlezi ngalendlela. Bengicela impela nje ngicela inkosi yami ongibonayo ezami engibengizamele ngikwazi ukuthi ongenani noma ngishaya thola lo thurum loyo noma ngabe yini abanayo. Ikhansela kule ndawo lithi umasipala usokwenze konke ukuhlonza lo mndeni njengodinga indlu kodwa kuzolindwa umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kube wona owakhela lo mndeni indlu. Kanti libe selinxuswa osomabhizinisi abazimele uba baphonse esivivaneni. Umasipala semhlathuze wakwazile ukuthi kube khona mhlawumbe okuveza ukuthi wenze ireport ngalelo khuzana ngalomuzi ku human settlement kuyayi kugcine lapho ngoba awunalo umasipala wasemhlathuze uhlelo lokwakha kodwa ke siyacela kunanoma ubani ongaba losizo ukuthi afake isandla kule family bekwazi ukuthi kubuye ingane lezi engahlali la ekhaya ngenxa ukuthi indawo ayikho futhi ke amandla awekho ukuthi ena bekwazi ukwakha bekwazi futhi ukuhlala bekhululekile. Isifiso sami ukuthi uma bekhona abafisakho ukufaka isandla ukuthi sifeze iphupho lale family ngiyafisa bexhumane nami bengaxhumana nami. Umnumzane uMjadu uthi uyafisa nokuthola usizo lwendodakazi yakhe ephazamisekile ngokomqondo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo endaba yakhe. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukela zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza ihloko bekuyizona beyihamba phambili usuku namhlanje. ISANCO ishaya amakhala ngolwezitolo zezodumo ivinjwe ngabakahlodle yasebuhlebezwe kanti ke ukhetho lomkhandlu wabafundi ongoye.
Asingeneke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18 rand 11 cent maqhathiso nedola lasemelika libe 22 rand 79 cent amaqhathiso nopondo waseBritain libe 19 rand maqhathiso neeuro lase-Europe igolide lona lu 2646 dollars 83 cent ounce wolongahluzo wona u72 dollars 81 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isilomo somdlalo wheelchair tennis uLucas Sithole sizimisele ngokwenza konke okusemandleni ukuzibekisela indawo kwi-Australian Open ozoba ngumasingana ngonyaka ozayo eMelbourne. Akakaphelile isikhathi esingakanani kade kujatshulelwa ukubuya kwakhe nendondo yethu kuma-Paralympic Games abeseParis eFrance. Wayinqoba ke kwabadlala ngababili ebambisene noDonald Ramfadi kwaseTzaneen eLimpopo. eTurkey uzodlala imiqhudelwano emithathu. Wokuqala uqala namuhla upheleke ngolesihlanu ukuthi ke eminye emibili iqaleke iphinde iphele ngenyanga ezayo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeze yaguqa besiphathele zona usukwini namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ingase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.